La ngisacela ukubingelela kakhulu ngoMangothobani isangoma esipula ngonyezi sinye sipula ngamathambo. Ngizocela ukukhuluma nabantu abavamise abantu abashadile noma abantu abangashadile kodwa abahlala ndawonye. La kunento engifisa ukuyikhuza. Kunabantu uthola ukuthi abantu besimami noma indoda thola ukuthi ulanda umuthi enyangeni ufuna ukubamba umuntu wakho noma ufuna ukuthi umuntu wakho angajoli noma ufuna ukuthi umuntu wakho engezwa ngabanye abantu kodwa ezwe ngawe noma into eyidliso. Ibheke leyo nto ukuthi uyithathaphi, uyibheke lento ukuthi uyilandaphi, ngoba abanye abantu uzothola ukuthi wena uhlala nendoda endlini noma uhlala nomama endlini, uyakutshela ukuthi umuthi mina ngiwusebenzisi, mina umuthi awuvumelekile ukuthi ngiwusebenzise, unezizathu zakhe. Uzothola ukuthi lowo muntu kubo nje abakaze beze bosebenzisa umuthi, uhambe wena ufike ulanda idliso noma ulandeni umfake lo muntu agule ashone. Isizathu sokuthi ngisho kanjalo ukuthi uma uzolanda umuthi, bheka umuntu olanda kuyena umuthi ukuthi lo muntu usebenza kanjani, kazi lo muthi wakhe ngeke ukhona umu-affecta ubani, ngoba siphile ekhathini eyinzima. Ungathi wena umuntu wesimama uyolanda umuthi enyangeni kanti leyo nyanga iyakufuna noma iyakuthanda noma ifuna ukukushada noma ifunani, mase kunikeza umuthi wrong, uthathe lo muthi ufike udlisa indoda yakho ishone. Noma wena ndoda nakuthi uyolanda umuthi kuleyo nyanga leyo, kanti leyo nyanga leyo lowo muntu loyo ufuna wena nawe uhambe uyodlisa umkakho ashone umkakho. Sengisho ukuthi izinto lezi efanele nibheke ukuthi iziphi inyanga nilanda kuzo umuthi wedliso, umuthi wokuthi nakho umuzi, ngoba wona umuzi uyakhiwa kodwa kufanele ukuthi ubone ukuthi lo muthi mawulanda la lo muzi uzokwakheka yini. Sengisho ukuthi ke niqaphele lokho kakhulu. Sekuningi inkinga lapha abantu asengidibane nabo, uzothola ukuthi waya kumuntu, lo muntu owamnikeza umuthi ukuthi ufuna ukubamba umuntu wakhe kanti umnikeza isichitho ufuna bexabana. Lento mothi uyayithatha uyayifaka othandweni lakho nalo muntu, ziqala izinto zibe nzima, noma lo muntu ephelelwe umsebenzi noma lo muntu izinto zakhe zime empilweni ngoba sengcole lethonga lakhe lenhlahla lingcoliswe nguwe wena mama noma lingcoliswe nguwe wena baba. Yikho ngithi zibhekeni izinto eniyilandayo enizovusa ngazo umuzi. Siyathokoza uMangothobani isangoma esipula ngonyezi.